Sanibonani. Guys, hayi le ndaba yabo baba laba abathatha ingane ezisencane, iy'ntombi into engiyibona etrendayo, hhayi iyashisa ngempela. Iyashisa, umuntu usabanga nokuphawula, angazi ngaphawula ngithini, angifuni ukuphawula kodwa sengibone obhuti abaningi engazi ukuthi bazele iy'ngane ezingamantombazane because siyababona ka-TikTok bephawula-ke ngalolu daba lala mantombazane amancane esiwabonayo nje trend abeshadwa laphana-ke ngomkhulu. Akubona nje obaba ngomkhulu labana bafowethu kuthiwa-ke uma sebekhuluma abantu bathi phela zikhulile lezi ngane, angithi zi-over 18. So mese over 18 yakwazi ukuzithathela isinqumo sokuthi ngenzani ngempilo yakhe. Manje bese bethi abantu, isiphi isinqumo wena wakwasithatha una-17, 18? Okungathiwa nje hayi isinqumo esile nje esiphusile nje una-17, 18. Umgibelo laphana ukhuluma ngokuthi nje yila madoda alambayo abaphisana ngey'ngane zabo bezishadisa le emakhehleni. Siyabona nje obaba laba hayi ngeke kuphawuleka kanzima. Bafethu, ubaba omdala lo omunye nje engizombika la umdala. And mangithi ngiyabheka nguye futhi ongathi ushade ingane encane kunalezi ezinye. I'm like, angazi bafowethu, ngabe mhlawumbe abazali balambile bafuna lokho okuncane okuzobuya komkhwenyana, ngabe mhlawumbe isiko, ngabe mhlawumbe into yesonto. Angifuni nokulisho ukuthi iliphi isonto, but-ke guys udaba niyalwazi luyatrenda. Ukhuluma umgibe ngizomnameka la. Ukhona futhi omunye ubhuti engimbonile ka-TikTok nje, umbona nje ukuthi uyasangana nje akafuni nokuyizwa ngabantu abazela amantombazana labo bathi uma beyicabanga nje ukucabanga umntana kona 17, 18 ethathwa ngulo mkhulu lo. Bafethu kodwa angazi bafethu, that's why ngithe ngisaba nokuphawula because kukhona abavumelana nalesi sinqumo. Bathi phela kukhona omama or osisi ababhizi bajola-ke namakhehla bewakhokhisa imali, bayazidayisa nje bona laba emakhehleni. So why besola-ke labantwana abayoganwa laphana abayokwakha imizi? Manje bato baba, uphi umuzi ingane yami ezofika iwakhe lapha? Umntana lo mncane, abanye kunje baya esithenjini. Ukhona nje umama wekhaya laphana nje, umama omdala, umnikazi womuzi onguyena unkosikazi walo baba. Bese ubaba bese thatha lo mntana lo ethi uyoshada manje i-virgin. Bathi bashada ama-virgin omkhulu lapha. Hayi kodwa guys esikubonayo online, hayi nangomgibeke nalo bhuti. Lalela. Akekho nje umnumzane onengqondo ekhanda ongavuma ukunikela ngengane yakhe ukuthi ihambe iyogana umdondoshiya wengihla yekhehla, into egcwele inkwethu ngishebisweni, ngaphandle komnumzane olambayo nolambile. Mina nje njengofisha mnumzane, I will never allow ingane yami ukuthi iyogana isikorokoro sekhehla. Iyekele lento yeni yokulamba nilambele ey'ngane zenu, ukulamba lokho. Angifuni kanjena udoti athi ena hayi isinqumo sa udoti leyo loyo. Isipho isinqumo wasithatha una 17 years wena? Isiphi? Esisile nje isiphi? So nje vumani ukuthi uma umuntu wesilisa ovuma ingane yakhe yogana ikhehla iscrapper sekhehla, umuntu olambayo leyo, isilambi sekhehla esinikela ngengane yaso. Finish. Ngokushaya ngubulale mina mfana wami, ngokushaya ngubulale. Le video le is courteously made by me with my anger. Very angry at this time. Nihlezi ningazi njengomuntu ofika la azohleka, ashaya amahlaya libele nsithitheka la ngizontsithitheka la ngizizwe isisineka la. Ngaba lento yokuthi uganisa ingane yami lapha emva komjondolo ubeke o2 litha abawu12 laphana no basket, ngokushaya mina uhudule ngentshebe mfana wami ngeveni nesihluthu, ngikubambe kanje ngikutshele mina ngoba angazi ukuthi le nto niyenzelani. Le nto kuyaphoqa yini futhi ukuze kube semva komjondolo? Iyona image enithumela abantu leyo ukuthi inkolo ithina sisile yanto thina. Ngiqala phansi ngibuyela kulento yokuthi sithwani libunjwa liseva zichuthwa zisemaphuphu. Yini lento enenzani nibulala isizwe kangaka ngoba
nina boma bey'nganeni bagqobhozele nabasheyi yabona ibandla ngiyalithanda ngilikhonzile ibandla li-right ibandla linankinga yabona when it comes to leya process leyani ingimala iyanginyanyisa ngidinwe ibhadi mina yabona lesasihluthu lesani ukube nginazo iy'ntombi mina zuthu intombi mina nginazo igcwele zinhle ibhaxu zakaZuma ngoku ushaya mfana wami ngikubulale ngihudule eveni ngifunza ubhaskidi ngikushaye intshebe itsheke kushaya ngithi iqondisi ngoba angazi lezi iy'ngane niyiganiselani kwenziwani emshadweni yini enziwe emshadweni kuyazalwa oma bano-standard 8 bano-standard 6 bephuma esikoleni niqhubeka lapho oma babengakwazi ngisho ukusayina kwagcina kusayina thina esasemavasini niqhubeka lapho yini kwenziwani emshadweni okunye kuhleli kuyoba i-step mother of 8 masimbamani lawo hey nina yabo nje ningimela mase ngikhamise niyavela la vela amaNazaretha la ningicasula nalo mjondolo libovela futhi mangibona ukuthi uyangixaka esibhakeleni ngizodonsa isibhamu ngudubule ngifuna ukudubula ngayi ukubulale ngokudubula ngubeka wheelchair ukuze uzokwazi ukuthi into efanele uyifende umoya ingcwele kuphela ngeke mina thina siyesidlaleni lana nihambe nithathe iy'ngane i-child molest yonke le nto kade postile lapho intshebisile incumile ithe nophephenene le ntshebe wenzani enganeni kwenziwani yini le yenziwayo bapho ntanga bakho wena nalaba-ke abadala-ke nenzani nishutha nifake i-image engekho right kushuthwe emva komjondolo bafowethu kunesithwalo yini saloya mjondolo loya mjondolo fanele ubonakale yini muhle yini loya mjondolo bayinina zesihleke ezinye isizwe mani and ngikhuluma njengomzali into engichaza ngikhuluma njengomzali ngokushaya ngubulale mina mfana wami uhudule ngebhanti uNazaretha wakho uthola ngunekile egcekeni lami ngithi wozowulanda abafikayo bezowulanda ngibashaya ngithi bawuthathelani omunye uzodakwa la uzothi hayi ke kushuthi-ke niyafuna-ke bazale lezi y'ngane ziyohamba ziyozala emzini yayo osho leya nto ingesex leya nto isex leya nto ubona ingane zami wena ubona isex wena yabona wozwa kuthiwa owakwa-Netflix ecaleni lokuhudula intshebe ngeveni awuthe futhi ngehlisa izwi ngoba sengika-clicks leya nto lena inokuhlupheka leya nto lena kunabazali abahluphekayo yebo mawuze intombazane ingane yakho intombazane yakho sivikele mfethu abala bafana bangondli mfethu awubuyele uyosondela enganeni yakho ingane yakho iyodliwa amakhehla ingane yakho ngutshele mina uma ungekho wena as a leader ngutshele leya nto leyana funa ukuyivimba umjida lena leya nto ungayivumi leya nto inokuhlupheka khona umndeni ohluphekayo ovuma nonsense leya nto leyana naye ngibe nengane na-16 eyogana mina futhi i-reboost ngifuna i-reboost nansi yakwa-click